ukuthi Somashi abantu abayintsha bonke sebelilahlile ithemba, balilahla ithemba kodwa banazo ingcukacha zokuthi bangalilahli ithemba ngoba la kufuna ngabe basizakala khona yilaba ekuyikhona abakhohliswa khona. Mhlambe mfowethu into ebaluleke kakhulu kunakho konke ukuthi angabikho umuntu ozohlala phansi alinde ukuthi mhlambe umbomvu noma usikhakhane uzoqhamuka nokungcono okuzomenza asheshe recover manje, kodwa okungcono okungaqhamuka nosikhakhane kokuthi singabantu abasha ake sihlanganeni sifeyisane nanoma isiphi isizathu esenza sicindezeleke, ngoba mina ngingedwa ngeke ngize nginqobe, kodwa mangihambisana nababantu ilapho ke kuzobe sekusebenza khona ukuthi eyabi imbono ithini, ngoba phela iTheku linamathuba emisebenzi. Inkinga amathuba emisebenzi elinawo anikezwa abantu abathize, abantu banento ethi abakwazi ukuyifunza esihlathini umlomo bewubona, bakhohlwe ukuthi phela ngikwazi mina ukuthi ngithi ngikwazi ukuvuka ngithumela izingane isinkwa la ekhaya, bese ngiphinda futhi ngicabanga ukuthi kulezi izingane ngivuka ngithumela isinkwa sisidle la ekhaya, funa ngiphinde noma yini eqhamukayo ngiyicabangela ukuthi funa igcinile la ekhaya. Ake ngikucabange phela nami ukuthi nomakhelwane naye ebe nayo umuntu egcekeni kwakhe ozovuka abe nemali yokuthenga isinkwa. Mhlambe ezinye zezinto lezi ezibalekile bese kuba ilento ethi iTheku lingcoliswe ngamabomu, futhi abantu ababahlali baseThekwini bacindezelwa ngamabomu ubuholi esinabo bonke beTheku, bawonke ama-organization akhona nalaba asebethi manje abaseyona ingxenye yokuphathwa kweTheku, njengoba thina besibazi beyingxenye yeTheku ngoba besibabiza ngabaholi, ukuthi-ke izathu ezabakhiphayo ukuthi iziphi akuzona izinto esingangena kizona thina lezo, ngoba thina sifuna ukuhlangana senze into eyiyona. Nabo makuwukuthi banento ethi manje bona sebekushintshile lokho okuronga ababekwenza, kuyosiphoqa ukuthi asisondele kubona sihlale nabo phansi sisize abantu, ngoba eThekwini kumanje mawungahamba khona abakithi abantu bafica bexhake izikhwama, abadayisa izikhwama behamba estradini, kodwa abantu bokuhamba ibona abanikezwa ama-shelter abanempheme. Labantu kodwa kumanje sikhuluma ukuthi bebengenazo izimvume zokufika eSouth Africa, kodwa sebebe nezimvume baze badlula abantu abazalelwe eSouth Africa ababanikazi beSouth Africa, ngoba ibona sebehlala eminyango abantu bakithi, abokuhamba ibona sebehlala endlini. Mawungaya nje eThekwini uhambe kizona zonke lezi indawo kwakuthiwa zakhela ukuthi zizolekelela ukudayisa abantu bakithi, njengakoMansele. Mawungaya koMansele mhlawumbe umuntu ozomfica omnyama wakini mhlawumbe uzofica abantu abawu4 kubantu abangaphezulu ka500 noma kwe1000. Izo zonke izinto lezo engafuna ukuthi kuthiwe ngenziwe usikhakhane yedwa, efuna ukwenza umphakathi, njengoba sibabona abanye babafowethu bekulwela ukuthi aliklineke iTheku, abasupporteka abantu base-South Africa ngokwamathuba emisebenzi. Thina funa silekelele lapho masikhethwe ngokweqiniso. Baba usikhakhane mfowethu, si-clean governance masingathi asike sizwe kuwena. iTheku indawo ebanzi kakhulu, alilona liyizwe nje ngokwalo, usuka la koXimba uyalenga koNdwedwe, likhulu kakhulu iTheku. Umbuzo engizokubuza wona ozolandela umbuzo okhuluma ngokufukula umnotho weTheku. Zikhona inhlelo ozoba nazo zokufukula umnotho weTheku? Somashi, ngicabanga ukuthi iTheku umnotho waseThekwini usekuklineni nje, ngoba umnotho waseThekwini ukhona, imali yaseThekwini iyalahleka, yenza izinto ekufanele izenze. Awukho-ke imali ekuthiwa iTheku lifuna ukuyofunelwa imali ukuze lifukulwe. iTheku ukushintsha nje kwe-structure esikhona nokushintsha kwendlela eli-operate ngayo kuphela, kuyeka ukuthi imali ekufunakale ngabe iyosevisa umuntu osentuzuma, kuthiwe leyo mali iyophakela amaphara, kuthiwe leyo mali ihambise amanzi kuma-estate athile.
engabe leyo mali iyosiza abantu abahlupheke ngempela belinde ukuthi bazosizwa ubuholi. Right. Umbuzo wami ozolandela nanku. Ngizocela ukuthatha abantu baseThekwini abahlanu bhala ke emabhalani. Siyafisa ukuthi sizwe ukuthi owabo umbono, this is the first candidate which happens to be the candidate of the IFP ubaba uMavava, insizwa nje edume kakhulu ngokushaya ingoma le, nokuba usomabhizinisi, indoda enento zayo, nokuba iqhathanzipho, inkunzi yombhemu, indoda ethi umuntu onomfazi oyedwa kanina. Eyisuka madoda. Thina ke sishanga wani nje siphela amazwi ngoma. Madoda. Kodwa akayisi right. Asike siphathatheke abantu abahlanu. Ngicela ukuthi mabhalane ubhale phansi. Nomafu ungakabathatha abantu bakho la. Ngicabanga ukuthi enye into uLokhuzana uhlalo laphana umqokisa izicathulo awubanga fe engaphezulu kwakhe. Ukudecide kweqembu ukuthi makuthiwa liyamlifta kwesobumeya njengamanje uhlalo ubeso umunye wabaphathi noma wabaholi esingine esibhekana neTheku. iTheku likhulu kakhulu momvu linonqaba yohlalo, so abantu beqembu bengaze beyizwe kabi lenkulumo le ezife ngathi uhlalo ubena njengamanje lo muntu ongifonela wenzani engathi uyakhankasa secontestela i-mayoral candidate yeTheku, kodwa umphakathi neyouth ibisathokozile ukuba nomuntu njengoSikhakhane kwi-leadership. Ngiyabonga. Siyabonga mzukase. Nangu umzukase ekuvikela kanti awuyena usihlalo weTheku namaphethelo. Usihlalo wakuphi baba uSikhakhane? Durban Central. Kusho ukuthi Durban South inosihlalo wangakhona. Yebo samanje. Hayi usungilaphileke. Right, asike sithatha abantu abahlanu. Kodwa hayi ngicabanga ukuthi icishe isinjala, ngibona ukuthi sangashintshi. Ngibona kanjalo ngathi wena sekuyi-mayoral candidate. Ngingazi kodwa nangu unobhala wakho i-AP ke ikhahlele. Asibathathe labantu abahlanu. Sizwe ukuthi amavoti akho mangaki. Iwona abalekile and bakhonzela abantu besifazane, iyangithusa lento ukuthi yini ingoba nami ngiyabathanda. Kazi angeke yini ukhishela ubaphotoza izinqe twakhona elinye uza kwenu eIFP la ngisafuna ukumjaho lapha esikhawini ekuthiwa uthe ubesendela abanye ama message uwinile naye usihlalo wesiyingi noma i-candidate ethi kufanele bazi ukuthi njobe sewinile bangamphazamisi inkosi yami uzobatwa futhi izinqe. Right, asiqale lapha ya Manameka. Uyaphila? Yaphila Somahashi, unjani Nkosi yami? Inkosi kubusisi. Yaphila, mbingeleleke nakusihlalo lapha kweDurban Central. Mboma umuzi lo okhulumayo usemlazi lapha kwathini. Yebo wasompisi. Sithokoza kakhulu sihlalo. Somahashi bengifisa ukuzoqala kule ndaba eqeda ukuthindwa umyeza le ukuthi umboma usihlalo waseDurban Central. iTheku Somahashi lakhiwe eziyingi eziwu6 okuyi iDurban Central neSouth Central, kube iSouth Durban, kube iInner West, iOuter West. So ke unjoba naye usihlalo weDurban Central futhi uyingxenye lezi yingi ezakhe iTheku lona li district. So ke ilokho bengenzela ukuthi usihlalo kungagcini uma ephuma lapha kule nkundla bese kuba sengathi ufike lapha wamkhulu kunabanye oyihlalo ewagcine sekhankasela nesinye isikhundla iqembu lingakafiki kuleso sigaba. Kodwa ngibuza wena Manameka, ngoba mangikulalela ngathi uyiIFP mangikulalela. Hayi nokuthi engathi baba iyona phela. Uyinkatha nje wena, wathi uzalwa nje uyinkatha. Yebo Nkosi yami.
wena ufana nomyeza uyifihlile uvele obala wena. Hayi ngiqonde nje ngqo. Ngiqonde futhi bengifuna ukumbonga naye umyeza unobhala ukuthi umsebenzi owenzile umyeza ngesikhathi sibheke kulezi inketho zeyingi ube mkhulu ikhona indima oyidlalile oyenze yavula abanye abantu umqondo. Angifuni ukungena kakhulu lapho kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi inkulu indima oyidlalile siyibonile futhi ayibonwanga iAFP kuphela. Abantu nje baseningizimu Afrika neKZN yonke bayibonile indima oyidlalile. Siyafisa ukuthi okwenzile uma kuphinde kuba khona ubuhlakani obubonayo ngelinye ilanga komunye umuzi ungawufeli umona kungaseyena umavava nje kuphela. So ke ngicela ukudlula ke kuleyo. Ngifuna ukuthi sihlalo mhlawumbe into umuntu obengaphathisa yona sisakubongela ethubeni olitholile. Njengoba ulapha eThekwini iThekwini eyingi ezisithupha siyafisa ukuthi ke mhlambe ke niqhamuke nomunye umbono ngathi ake nikhande iforum yoyihlalo beyingi balapha eThekwini. Esicabanga ukuthi mhlambe lokho kungalekelela nokuthi iqembu nekhuphule inamba nisebenze ngendlela ecishitha ilingane eyingi nezizonke. Ukuze ungagcina ubonakala ngathi singe singcono esisendaweni ethile nilekelelane ngokwembono ebese kuthi ngaphansi kwazo lezi yingi zakho sihlalo kunama hostela angaphansi kweyingi lezi eniseva kuzona engifisayo ukuthi ningenelele kakhulu ngoba sigcina siba nokungaboni ngasolinye ngoba ipolitiki yethu yasemahostela icishitha ukwehluka kancane kunabanye abantu abangaphandle sinendlela yethu esoperate ngayo mhlambe siyafisa ukuthi nilekelele njengoyihlalo ukuze sikwazi ukuthi silandele imigudu efanelekile engasebenzisi udlame uma kukhona la esingavumelani khona kufanele siqonde ukuthi iziphi indlela okufanele isetshenziswe engicabanga ukuthi njengoyihlalo enye into eniyokwazi ukuba niselekelele kuyona lokho kuyolihlenga iqembu lomntwana futhi emva kwethem yenu mayiphela kuyobonakala umehluko enwenzile. So ke ngifisa nje ukulinganisa ngalawo mahostela angizukubiza igama lamuntu. Ilokho ebengithi angikuphathise khona sihlale ngicabanga ukuthi kuyoyikhuphula inamba. Siyakuthandazisa ke hlala ukuthi uma kwenzeka ukuthi uyiqembu mhlambe emva kwalezi kwedubedube lezenketho mhlambe ligcina liyaliphakamisa igama lakho ukuthi ungenele isikhundla sika mayor. Njengeqembu lenkatha njengezakhamuzi zaseThekwini sizoleseka futhi sizokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi uya achieve lokhu esikufunayo neqembu lenkatha ngokunjalo. Ngibonga kakhulu Somahashi ngiyabonga nje ukuthi umuntu athole nethuba lokuthi ungakadiliki nje wena ungakadiliki bengizothi ubabale baba isithupha osihlalo makuthiwa nje khuluma ngokwakho kulabo sihlala abayisithupha imuphi ubumfisa elithi iqembu lenkatha linike yena ithuba lokuthi alimele kwesobumeya. Iphutha sorry kancane mana Mike. Yebo. iThekwini na 7 constituencies akhona so kungabe ngathi khona osezoshiwa ngaphandle. All right. No embuzweni wakho Somahashi ngoba sengathi ngiphendula ngomboma ngobe khona. Khona bekungangithokozisi uma ngathi walelithi ukube uyalithola. Lokuthi nje kube uyena sizokhambela ngaye kwesikameya. Ngicabanga ukuthi ifikile impendulo yami. Ngiyathola futhi ayifikile izwakele siyabonga kakhulu maname. Hayi sibonga kakhulu Nkosi yami. Ubhalile nobhala qhawula maqhawe ubhalile nobhala ukuthi ubelethe isincomo wena izungu manzeni uyaphila kwabini nangu mazungu Ake mhlawumbe uyakhuluma nje uvala imic. Uvala imic wemazungu. Mazungu. Siyawudonsa kukhaphethe. Mphathe kahle. Sanibona Uyaphila Mazungu. Ncese nani nonke ngiyanibingelela. Yebo Siyavuma. Siyavuma sonke. Ngiyaxolisa kunokuphazamiseka kancane kwi-mic efonini yebo. Mina ebengakubeka nje nguWinnie wakaZungu. Ngi-under ward 110 also nakwamanye amawadi ngokuhlukana kwamakhaya ami. But mina kakhulukazi angikho kakhulu kwipolitiki, community activist.
Bathi ebengakufisa nebengikucela ukuthi kukho konke obengenzeka njengoba kuzoba sokhethweni kube nokuthula nokubambisana isikakhulukazi kuthina nje emnyama. Kungabi khona lento ukuthi abantu babukelane phansi nokuthi bajaje abantu ukuthi njengoba nje nakhona la kuhleli khona sebekhuluma ezinye izinto la kuma-comment phansi. Kube nokuhloniphana umuntu nomuntu bamnike indawo yakhe ngoba umuntu into asuke eyikhethile usuke yazi ukuthi uyikhetheleni uyasazi isifiso sakhe. Ngiyabonga. Manzi ungakanyamalali nje emanzini nangu umboma uyamazi umboma Yebo ngiyamazi ngimazi ngoKim. umazi ngoKim Ya nabanye-ke abasekhaya kwifamily ematekisini engeke ngichaze kabanzi-ke la. bani uKim uKim ubhuti wakho nihlobo sakhe. Manje makuthiwa akabe imeya ungamvotela? Cha mina ngeke ngamngabaza nje ebumeni impela ngoba umuntu onolimi oluqondile futhi unanesithunzi uyakwazi futhi ukuthi into meyisho izwakale nje kucace ukuthi cha uyibekile. Angeke impela ngize ngiqamba amanga akukho engingabaza. Hayi ngizwile weba usikhakhane mngani kaKim nangi ukhuluma uMazungu sithole silalele usayochaza ekhaya ukuthi kanti uvotelwa nje nabo uMazungu mphathe kahle. Oh Kim. Oh hayi. Angibingeleleke. Yeah. Phathe kahle futhi. Isikhakhana ngisakwazi. Yeah. Cha. Mina ngi-MK. Angikusho lokho ngoba ngifuna umuntu ozoloke nginanaza. Cha kodwa ngwangila eThekwini ngihlala eMlazi ngisebenzele eThekwini. Uyabona izinto ayikhulumayo umfowethu ungcela kweTheku akusahambeki ngisho ukuhambeka eThekwini lingcolile and uqinisile methi kwenziwa ngamabomu uyabona akukho safe ngcolile so mina nami ngiyafisa ukuthi iTheku kelithole ngempela umuntu okwaziyo ukuhlupheka kwabantu abakwi-ground sengikhuluma ngathi thina esiphansi la ngikhuluma ngomhlonishwa yabo kuthola umuntu osakubona ohleze okulula ukuthi sishese sifike kuyena sithi indoda ngeke naku kunakele la sibe neqiniso futhi uyabona mina ngikhathali noma ngabe ubani ozoba imeya manje mina ngifisa ukuthi kube umuntu oyimeya ozomela abantu ngempela angabi iphiqiphiqi angabi futhi ukuthi mase lapha phezulu umuntu ajikele thina esithandayo ukuthi iTheku lishintshe libuyele lesasimo esasilazi ngalo ukuthi libe clean uhamba ukhululeke eThekwini uyabona ne-infrastructure eThekwini ifile fi uyabona amanzi kumanje lemlazi aphuma kube iconsi kwesisikhathi angabi khona akhona lemlazi kuphela uthola ukuthi umuntu uyafonela umuntu ohlala emhlanga athi thina sikaze siphelelwa amanzi uthi ewesivile abakaze baphelelwa amanzi ko-morning side amanzi akakaza phela kodwa thina esikemalokishini kubantu abaphansi ngokwenzima ngokwempilo asingathathi indawo uthothi ngempela yithi esihlupheka ngempela okunabantu abadla izambane likapondo so mina ngiyafisa ngempela ukuthi uma usithola mfasikhakhana isikhundla sokuthi ube umeya bakuphakamisa ugcine mhlawumbe umeya mfowethu ngiyacela mfowethu ukuthi usebenzele abantu abamnyama usize thina esixakekile esidinga usizo yabo Asixakekile njengokuthi uyamcela mphathe kahle mphathe kahle Simon manje lo muntu omjahayo uthi uyi-IFP akathi uyi-IFP uthi wena umkhonto uzosithola kanjani lesikhundla wena ukwazi ubheka le
negqisha nendlovu zakhe bheka le noma khona into ofuna ukusitshela yona ukuthi mhlambe ngomhla ka4 November ivote lakhe into enjalo ngathi ngizama ukuthola lento eyishoyo. Cha, mina ngubani ngisebenza ngokuthi uma ngabe nginethemba ngikuthemba ukuthi ungayenza into ezosiza umuntu omnyama wakithi ongenalutho abe notho. Wena uvotela umuntu obonayo ukuthi angayenza into. Angithi phela ngubane nalabo omhlonishwa uma ibhode selivalekile imbobo babaleka bayile kuvule khona ibhode. Nami ke ngingelutho nginje uma ngabe ngibona ukuthi naku la kuzosizakala khona umuntu omnyama ongenalutho kushintshe nendlela ekuphilwa ngayo singabantu abamnyama eThekwini. Hayi akunankinga. Uyazi uMphasikhakhane mina ngiphila impilo yokuthi thina abantu abamnyama esingenalutho nathi sibe notho sikwazi ukuphila ngoba kusaphile akusizi ukujabulela. Uyayithemba kodwa mphathe kahle. Uyayithemba le ndoda usomatekisi lo mayisihlenile nje avele yabacaka uzobe usuyitshela kanjani ama-toilet axaxaza ngale yona inolimo oluhle ngifuna uqamba mange ubhuto accessible ekukhulumekayo naye angifuni nami ukukufihla lo kuyakhulumeka uma ungabuya umshayeli ungamtholile ubuya kuwena ngakusasa kodwa usho ukuthi mayesehlile avela adlutri nje umhaha uzotshela kanjani ukuthi amanzi awekho ungayitshela lo amanzi awekho. Mfowethu ubani vele sebebaningi benikeza ithuba bangasize ake kushintshe mhlambe uNkulunkulu emkhulu ozasisize noma amadlozi akithi le khona ozasisiza asitholele umuntu oyosibheka nathi njengoba singabheka umuntu. Uyabona ngoba phela so uthina wena le ndoda lethwe idlozi kungenzeka asazi asazi mina ngifisa ukubona kodwa inkosi kubusise. Hayi usuqedile inkosi kubusise wemboma mfowethu before uphendula ngifuna ukuthi ngiyaqala ukubona umuntu ovunywa amalungu elinye iqembu azocela kuyena kusho ukuthi izingane zakaNgubane ziphethe amaplate indishi zazo izocela isishebo kaSikhakhane into enhleke leyo futhi basho abafihli bathi hey cha thina singebala lomuntu siya ngokuthi siyayithemba le ndoda wemfo kaSikhakhane Somasho ukukuthanda kwethu siyisizwe nabantu base South Africa kuzolingana nokuzonda kwethu. Ungacabanga ukuthi abantu njengoba bekuthanda bayinto zokudlala wena. Ma abantu bekunika leli thuba amathemba abo asekutheni kungabi ukuthi ugijimela inqembe zofishi. Uyabona kuthiwe usutholakala lapha ko Coastland ngoba bonke abantu abasebuholini angazi bawathandani lama hotel agudlulwandle uthi uyezwa kuthiwa bako Oyster Box sebedla amaqanda kafish lawe kuthiwa yini kukhona iganyana ukudla lokwamaqanda kafish umuntu asukela yodla amaqanda okuncane kuyintsumba caviar caviar twasenidla caviar into ongakazi yidle uyabona Somasho nangu ethi uchamp Somasho ethi ngoba siyamsaba lo mavavi uselapho Somasho ngicabanga ukuthi mina kungakafiki kulento sasiyehlala esikhuluma nanawe ukuthi lento eyikhundla kuyona into engiyikhonzile nento nje engiyesabayo ngoba into ngihlale ngibuye ngithandaza ukuthi ukuba nabantu abawu10 abangikhonzile uNkulunkulu angisize ngingangidaki ngoba into efaka kakhulu abantu enkingeni ile ukuthi abantu badidiswa kakhulu isupport make umuntu wayibona esenefollow kakhulu oneseyiyo yonke into ayifisayo yena bese khohlwa ukuthi lento ayifisayo akuyona lefiswa abantu bafisa ukusizakala yena ufisa ukuyisiza yena mhlambe ke kodwa Mbomvu engingakusho nje noma ngabe ubani oyonqoba kulolu khetho
siyoqhubeka sikusupport ukuthi akenze okuhle angakwenzi okubi noma ngabe ubani futhi ngiyathandaza ukuthi umuntu oyonqoba kulolu ukhetho kunqoba umuntu oyokwazi ukuthi angakhohlwa ukuthi ubekhulumeni nabantu ilokho nje mbomvu Baba kuphela Sikhakhane mina. ya ungakabaleki baba Sikhakhane kunensizwa la noma umama ethi uchamp noma yiwo la athi umyeza amapokhoza ethi siyakusaba bathi uchamp ngingazi ukuthi sikusabani sikwazela ku social media siphinde sikwazi njengosomabhizinisi umuntu accessible kubantu aphinda abe usizo kubantu bakwethu angiqale ngilungise lokhu iningi lethu angifuni ukuthi ngigxile makukuthi wena unenxa naye nadlelana intombi asikho la noma emgangeleni noma kwenzekana sikho lapho la sizokhuluma no baba uMavava Sikhakhane o-electwe njengosihlalo weqembu le-IFP kwi-Durban Central bachaza ukuthi esinye seyingi eziwu-7 kunjalo-ke akayona phela imali bakwethu angeke bamthande bonke abantu and asikhethi ibalala muntu mangabe unembuzo evalid concerning le term yokuthi i-organization mayimnika ithuba lokuthi contest ngayo like we are still going to bring other political leaders. It's not the first and it's not the last. Sike sabaletha abanye and sisazobaletha abanye kodwa akukho esimsaba kukona and ubaba womuzi umfowethu bafowabo ubhuti bantwaneni bakubo I believe respect is very important. Ngiyazi ke abantu isikhathi esiningi ayikho into ebadaka ukuthi kujatshulwe endaweni umfica umuntu afuneni ukuyibonakalisa ithuba manje ngithi ngiyazama ukukwamukela champ ukuthi isho wena ongamsabi akulona icala ungamsabi umuntu ngoba phela angazi asatshwe nje uyibhube esini kodwa ngizama wena ukuthi ngena la usho lokho esisaba ukusho kuyena ngoba phela wena uzomveza uma kukhona mhlambe la ezoleka khona ngoba kakabi phela umeya Somash ngicela ungayimoshi i-image yakho uchamp kade eqalile ebhala nje izinto necessary usisi nje umazungu ngicabanga ukuthi ubekhuluma ngaye akukho ke wrong ukuthi abhale into ayifisayo yena noma yena emjabulisayo kodwa angakukhohlwa ukuthi phela thina lana sikhuluma ngento esifuna isisize kusasa noma isiza abantu yena maye igxeka engasakhi kusho ukuthi nje umuntu loyo osicingisa inalithi eminyameni akasabi nokuthi izosigwaza asinayo ke inkinga ungcono kodwa umuntu mayegxeka akugxeke bese kufaka phela endleleni eqondile manje mayesigxeka bese engasifaki kodwa endleleni ukuthi cha kuze phela sikwazi ukuyilungisa baningi abantu abakhomentayo la bakhuluma izinto eziyimbuzo ezakhayo kwenza ukuthi kusasa uyiprepare ukuthi ngake ngawubona umbuzo nje noma icomment enje engiqwashisayo ngezinto ezinje kuze uyiprepare ukuthi wenze into eziright hayi umuntu ngeke mbomvu ungamothi isikhathi sakho ngomuntu olwisa thina noma olwisa abantu bonke ngoba la sibaningi kakhulu ukuthi singafocusa kumuntu oyedwa baba bengithi ngifuna ukukulungisa nje lokho zingane zakwethu ave kubhlungu ukuphoxeka kujatshulo musa ke njalo ukufuna ukuthi ube yilo muntu ophoxeka kujatshulo isidingo singekho ngiyazicelela ngiyazi ukuthi wena uyathanda ukuphoxeka mina ngikwaziyo lokho champ ngiyafuna mina ngudumsane ngubani angazi why abantu bayifihlelwe esikhuluma nawo Mavava Sikhakhane uyaziwa naye kushuthi uchamp uhlobo lomyezi labantu abangabonakala ebusweni manje ukhuluma nyamalale siphambana nawe la emgaqweni emaphasisha uyabona angisho ukuthi khona kuyokwenzeka kodwa vela phela ube kuvo lakho ilungelo lakho okay baba mboma ngizothi makuukuthi iqembu lakho noma ngabe sekhona uyangezwa siyakuzwa myezi yeah bengitshela uNomafu lana lokho kunye sekudlulile attention ebengenasidingo nokuthi address leya
Abantu la nomafu bakhala ngethubo bancishile lona. Kuno baba laphana uDlamini kade khala la kwi-comment section. Ecela nayo ukuthi aphawule abe novo. So noma bangaki imbumvu bengibacelela ukuthi ubaphi ithuba. Abantu umuntu abamthandayo bayathanda ukum-accessa noma bekhuluma eduzane kuyena. Ngiyabonga. Siyabonga Miyezi. Yabona. Ungakaqhubeki baba uSikhakhane. Ngizofuna ukufaka isikole Meza, a good dancer knows when to leave the stage. Ungabohlala abantu baze bathi in life mawubanikele okuncane kusuke kwanele. Sina 4 months to go. Wena mawuthi asivulela abantu kuze kusi singabavulela. Kodwa that is an unnecessary exposure yababa uSikhakhane or any of our visitors. Ngoba khona umuntu osukezele vele ukuthi uzoyona nahle nabo lapho uyasho ukubona ukuthi ngifuna mina ukuyinyomfa lento. So ubaba Dlamini labantu abangenile la sithe sofaka 5. We will put the last 5. If he's not part of this last 5, because njengoba ngibona ngiloke ngibheka abantu la ngikhethe randomly and asikhethe ukuthi ubani. Usithuma uqale simfaka uDlamini angimboni. Angimboni uDlamini. Sifaka usithuma ukuqala. Angimboni uDlamini. Kamyezi. uDr. Dlamini. Udoctor? Dlamini. Okay. Sesimfakile sifaka u5. Sifaka u5 okugcina. Right? Right? Ulihle Nyosana. Lihle uyaphila sisi. Ngiyaphila. Oh yeah. Ngibingelele kuba Mavava. Ngiyathemba konke kuhamba kahle mnumzane. Siyaphila bhuti wami njani? Ngiyaphileka. Angazi ngizoyithekila kanjani. Angifuni ngingcolisa ulimi lami. Ngiyezwa kuthiwa appointed as a constituency chairperson for Durban Central. Anini ama-elections for the mayoral candidate so that we can have proper information. Ngicabanga ukuthi Ungakaphenduli umfowabo. Imake ngicela uphendelwe yimina. Right. Aka-appointwanga. U-electiwe. Angithi uku-appointa, ukukhomba, uku-elect kusuke kunabantu. Angibazi ukuthi bavota kanjani, kodwa ngizwe kuthiwa he was elected. Right, u1 loyo. U2 ngicabanga ukuthi lokho kweqembu lakhe amandla abangasenhle. Kodwa ke mhlambe umbuzo wakho uvalid ukuthi anini. Nikhethwa nini baba uSikhakhane? hayi salindi NEC izositshela. Okay, ulindi NEC yeqembu lakhe baba uNyosana izomtshela o izobatshela. Siyabonga baba Mavava. Ebengifuna ukungidlulisa nje ukuthi kukhona okukhona in our mind. We never been exposed under your political leadership. So may you please have a soft spot for some of the people who are analyzing you, because you are still new to us in the field of politics. So some of the people, they are still trying to study you. Last night I was watching a short clip from the interview that you did. So I saw people, they are starting to run a certain propaganda to decampaign you from that interview. So what I'm pleasing you from now, can you please focus on the election inside the party? Because Tina, sometimes we are doing from the benefit of our political party. So I was pleasing you with that narrative from that video. Ngicela ungayipheki kakhulu attention, but ngiyabaza bomyeza kulula ukuthi basheshe bakuprotect when it comes to izinto ezifana nalezi. So we need your caliber
what the MMC from Inkatha in the city of Joburg is doing. Can you please copy and paste that system and add your excellence when it's come to the leadership structure? Because when we look inside Inkatha, sibona abantu abafana naboMabaso, we are really impressed. So nasibona negama lakho liphakama, we are expecting the same caliber, extra with your excellence. So what I'm pleasing you from now, don't allow this proper izoqala la TikTok bayayikhipha kancane bafuna ukusebenzisa that speech to campaign some of the things that we are doing. But for now, ngicela ukudedela nje baba uSikhakhane, just to say congratulations for the constituency chairperson, and I'm hoping ukuthi if ever that position for the mayoral candidate is going with the election, may please people elect your name on that list, because indeed you do have an influence, and my numbers currently are surround the win. I'm in Tshwane, but the numbers that they reflect for Inkatha in Thekwini are surround the win. And ngaloko ukuthi wena ukho ready for ukusiphakamisa, but you are ready to respect the mandate of the party. Ngicela uhlale on that position. Laba abanye basemasayidini ubayeke bakonkothe ipolitiki level esizonkokotha. Ngicela ukuyibamba la mnumzana. Eita uthi bayankonkotha baba uSikhakhane uthi bayeke bankonkothe uSpeaker wethu from Tshwane uri bahlwele ngingazi ukuthi mhlawumbe uzoeda sebebonke inkululeko iyaphila. Yebo saphila Mbovu njani? uNkulunkulu inkosi nomsindisi. Nginombuzo la kuba uSikhakhane njengomuntu obesimbona ewakhonzile amaciko la kaZulu Natal. Ngifuna ukubuza ukuthi uma esengenile kwipolitiki ngicela ukumphathisa umphako ukuthi aqhubeke angawakhohlwa amaciko, angawakhohlwa asondele kuwo. Siyabonga. Okay. Insizwe ikhayela amaciko nje kuphela yona ukuthi ungathi mawusuhamba senixakwe lamaplate awo4 khona lawa angaka ngathi ugqoko ekudliwa kuona emahotela lapha mawusukwazi amaqatha lawanini yona kodwa Mbombo ayisasho ukuthi bona amaciko bazosisupport. Ifaka nje sayisicelo kuphela kodwa ayisakuveza ukuthi ungabe bona bazosupportani njengabantu abathi. Hayi wengane zakwethu angeke ngilungise le before siyakude before ngamukela ubaba Dlamini nginibingelele nonke sa baba Dlamini sakhongiba Megishenge nobaba Manani bakwethu ukufunda. That's a problem and a challenge yomuntu omnyama. Nithi umuntu ulungela ukuleader amazi isingisi. What we write does not really reflect proper leadership. Ukukhuluma isingisi angimazi, angaze ngimbuze isingisi sakhe ubaba uSikhakhane. And I believe leadership is not reflected on how well you speak English. If then a leader is a person that speaks good English, count me out. Angikhulumeli kodwa uSikhakhane nanoma imuphi umholi. Umholi it's about providing proper leadership. Umholi baba dokotela ngabe udokotela wesikole noma wamakhambi noma igama makaduzela niyaphila. Mbomvu siyaphila Mbomvu. Hayi umzimba okhala imali omelapho wendabuko. Baba. Cha ngiyabingelela lapha ke kubaba uMbomvu, ngibingelele kuMboma, ngibingelele kuMyeza lapha nabo bonke abakhona. Cha mfoka Mboma mina ngi-MK mina. Abaningi bayazi nje ukuthi uMzimkhani Mali uyi-MK, kodwa ngijabule ngendlela eyisimanga mangabe uwina lapha ekuthenini ke ube uchairperson weDurban Central. Nginezathu ke ezenza ukuthi ngikujabulele. Ngi-MK impela laba be-MK ke sinabo kwi-MK, ngiyacela lento bangayithathi ngenhliziyo, ayidingi inhliziyo lento. Mina njengomelaphi kwangafanele ngabe ngingena emkhakheni wepolitiki, kodwa ngangena ngenxa yokubuka isipho. So njengoba ke ngingenile kwipolitiki, angingenanga ngoba kunesimo sendlala mhlambe noma kunani, kodwa ngingeniswe ukuthi uNqamalala mayevula iqembu kwaba kuningi engikuthembayo akwenzile. Njengoba ke ngithi mina nginezathu ezenza ukuthi ngimbongele uMboma uSikhakhane. uSikhakhane akanakho ukuthi ubani
ukuliphi izinga. Njengoba dethi lo yasisi uMazela Kim, uKim yinsizwa elapha neNanda umuntu ophila ngokukhubazeka ngathi uyagula. So umazi khona ezehlisa eyakuyena emlekelela emsiza lamsiza khona. Umbomo uke wathola umsebenzi la wafaka ku Facebook ukuthi abantu abadinga security njengoba nekhampani security abafaka ama CV baqashwa abantu. Waba nomsebenzi odinga abantu bama-truck, aba-driver ogandaganda laba ama-excavator nani wafaka bathatha abantu. Sihlale simbona-ke makunengoma makunento ehlanganisa abantu even kwimashi mhla ka-30 besinaye laphana sisuka phezulu eBria saze sawufika ezansi. Ibona abaholi esibafunayo-ke thina kusingabali ukuthi ukuliphi iqembu ngoba asilwela amaqembu la silwela abantu. So ke mina nginethemba lokuthi kuningi angakwenza uma ngabe engalithola ithuba lokuthi aparticipate komasipala. Ilokho nje mina ngithi cha ake ngibubeke mina umuntu simbuka ngezenzo zakhe ukuthi lo muntu lo angakwazi ukuba yileader. Nayi lensizwa lapha yase Scott emtshezi Polenyoni lapha leyansi isencane kade ihandover nje ilokhu ziholi lapha kunokudla ade kulethile. So iyona into esiyifunayo leyo ukuthi abantu bangayicabangeli ibona nezingane zabo kodwa bacabangela abantu. Kunabantu abaningi ke umboma nje ubona abantu ngathi bayamthanda nami futhi ngimkhonzile njengomfowethu. Kuningi sengubonile kuke kuqabana abantu la le ndoda yomboma imimela iqinisa ithi no sibanibani wrong mawu right ithi sibanibani right afike kunengxabano afika ahlale phansi angene phakathi kwabo abantu kukhulunywe kwedlule. Ngeke ke abantu bekuthande bonke kungeyona imali. So ilokho ke mbomvu mina engishoyo ukuthi cha ngokwami ziningi izinto esengiyibukile njengoba ngiyibhala ukuthi lezi nalezi ezenza ukuthi ngiyi-MK kodwa ngimbongele ukuthi abe lapha kwi-IFP angene futhi uma ngase kuthiwa kukhona lapha participate khona kumasipala kungangijabulisa lokho mina futhi noma kuthiwa kasenzi kahle sobuya thina simtshele sithi awumboma wasiphoqa manje thina besilindele ukuthi uzokwenza u1 no2 no3 no4 no5. Ngiyabonga abaholi. Siyabonga mfowethu, siyabonga bhuti omdala. Yeah. Sakho ngiba. Yebo sanibona Mbomvu njani? Forgive. Yebo bhuti omdala. Yebo niyaphila? Hayi siyaphila. Hayi siyaphila. Hayi akubingelele kuwe baba Mbomvu nomyeza nawe Mbomvu. Yebo Khawula makha. Mina Mboma nje ngiyakubongela nje kakhulu ngiyakubongela ngiyangadlula nangali ngakandaba ukuthi ngifuna ukuxawula washo ukuthi ke namba ukho libe kungicinile akazi nombu khona yini. Kodwa ke umbuzo wami benginawo uncikile kakhulu mhlawumbe kolunye ohlangothi kodwa nje ubheke kuwena wemboma ukuthi ngoba siyakubona ku Facebook na TikTok umuntu nje otholakalayo makwenzeka mhlawumbe usithola lesikhundla sobumeya usazoqhubeka yini mhlawumbe ube active nawo TikTok nawo Facebook sikubone njengoba namanje sikubona naphakathi kwabantu mhlawumbe sazokwenzeka lokho ngoba Mboma hayi siyakuthanda Mboma mawukhulu inkulumo yakho nje Mboma iclean ingena ngapha ihlala ingeni ngapha iphume ngala lokho nje Mboma mina ngicela ukubuza kuwena ukuthi sizazokubona yini naseyindaweni Wesakho ngibe ngakaphendula umboma. Ngizwa ngathi wemfoka Sikhakhane elinye ivoti lakho leli. Ukulephi iqembu wesakho ngiba? Akuzange Mbomvu. Ukulephi iqembu? Hayi ngikona nje emhlabeni kodwa nje hayi ingoma evunywa umboma ngiyayivuma nami. Hayi angeke ngisasho lutho. Mina sengiyithulele. Asidlulele phambili. Yeah. Hayi bengithi hayi ingoma mayivunywa umboma kufanele ngiyivume phela ubhuti omdala ngikwazi ukungayivumi. Hayi sengithule. Uthi uvuma ingoma kaMbongo. Sizwa kahle mfowethu ngiba. Yebo. Mashenge sokalisi. Angibingelele baba Matomela nobaba uMboma. Ngibingelele.
Yebo, yebo, Shenge. Uyaphila Mangibe? Mnandi kakhulu. Shenge. Hey. Yebo, ngiyaphila baba Ntomela, angibingelele nobhuti Umyeza nobaba uMboma. Mina ngiyinzalo yaseZululand, ngiyi-MK ngokweqembu. Selokhu kwathi inhlo angaze ngiyithande inkatha ngendlela esicindezele ngayo eZululand. Nginomuzi eThekwini, yingakho ngiphawula ngalolu daba. Okokuqala nje ake ngimbongele ubaba uMboma ngokuthola leli thuba lokuba akhethwe. Ngiyambongela kakhulu. Into engifuna ukuyincoma lapha kuye ukuba umuntu wabantu okokuqala nje, ukuba umuntu wabantu, umuntu accessible, nomuntu ovulela amaciko ase-South Africa ithuba ngoba siyazi ukuthi siphuma kwi-COVID-19 lapha amaciko khona kade engenzi kahle financially, amanye aze adlula emhlabeni. Ngithi angimbongeleke ngokukhethwa kwakhe, nanokuthi-ke nje-ke ubaba uMboma uwumuntu wabantu. Ngiqale ngaye ukulandela nokuthanda ingoma kaZwelonke njengoba ngoba ngingowasezululand nje kade sikhompyutha neKing Cetshwayo. Mina-ke baba uMboma angaze ngiyithande inkatha ngoba iyasicindezela, umuntu oqala engimncomayo ngimshayela ihlombe enkatheni ngokwazi ngendawo yangakithi lapho engiqhamuka khona. Ngi-MK ngokweqembu, kodwa ngithi angikushayele nje ihlombe. Nginemibuzo nje embalwa. Okugcina engifuna ukukuncoma lapho ukuthi siyabonga ukuthi ume nathi lapha kwi-March and March beqasha abaholi abaningi, beqasha ngesithupha masithi abantu bokufika bahambe eSouth Africa, siyibona izinto ezimbi abazenzayo especially eThekwini. Sekwazi kwaba nezindawo eThekwini okwaziwayo ukuthi nje ezabantu bokufika. So wena ukuthi ube vocal, uyindoda and umnomzane ohlonishwayo kangaka ezweni kushayela ihlombe lokho. Umbuzo enginawo-ke lapha baba uMboma, njalo ngoJanuary uma ngathi unikwe ithuba nje lokuthi uba imeya yaseThekwini, njalo ngoJanuary uma kuvulwa izikole, njalo eDUT kuzomashwa, eMangosuthu kuzomashwa, izingane ayinazo indawo yokuhlala, kuhlezi kunaleyo nkinga nje eThekwini. Ungayilungisa kanjani leyo nkinga? Okokuqala lokho. Okwesibili, ukhulumile ngakho khona ubaba oke wangena la wakhuluma ngokungcola kweTheku ukuthi iTheku indlela elingcole ngayo. Mina-ke ngifuna ukubuza ngokwezamabhizinisi when it comes to this. Usually omasipala bayayithendarisha lento yokuklinwa kwamadolobha. Uzokwenza kanjani baba uMboma ukuthi umuntu ozoklina iTheku noma mhlawumbe umuntu oyonikwa ithenda yokuthi uklina iTheku abantu abamnyama bambalwa abathola amathuba eThekwini, abantu abadla imali eThekwini abavele besebenzela umkhandlu weTheku, but laba abawosomabhizinisi you find that they struggle. So should you get the opportunity ukuthi ube yimeya, ungayibhalansisa kanjani-ke lento yokuthi abantu abamnyama bayawathola amathuba afana nalawo nje ukuthiwa nje uthole nje ithuba lokuklina iTheku? Angibonge baba Matomela nobaba uMboma. Noma Ungakabaleki nje Shenge sokalisa engakaphenduli ubaba uSikhakhane. Naku ngizwa angathi usuxegelwa amadolo. Uthini mawutho oqala osumthandile? Awucacisele yonke ukuthi kusho njengoba ehleli nje mhlambe khona ivote eselizoza ngakuyena noma ivote lakho lisaqhubeka nomkhono. Yiloko nje bengifuna ungicacisele kona. Ngikhuluma iqiniso Sombovu, ngiyazi ukuthi ngempela futhi uyasazi wena kakhulu nje siyiZululand ukuthi inkathi siphethe ngesandla sensimbi. Akekho umuntu othanda inkathi eZululand njengamanje ngendlela lokudlalwa ngathi ngakhona. Ngikhuluma iqiniso uma ngithi ngempela ubaba uMboma ungokuqala ngimshayela ihlombe nosengihehile enkatheni. Angeke ngize ngibe ne-membership yenkatha, chabo, kodwa yena as an individual ngimshayela ihlombe, umholi wokuqala osengihehile enkatheni. Angeke ngijoyine kodwa ngibe ne-membership yenkatha, kodwa yena nje ngiyakholelwa kuyena ngase kwenzile emphakathini, kodwa cha angeke ngibe ne-membership yenkatha Matomela. Kodwa kushuthi mawuvote eThekwini angikhulumeli yena, kodwa kukhona into eyishoyo. Kukhona
ngisho oba nginomuzi eThekwini kodwa cha ngapha ngoba ngizovota ngapha ngifuna ukuthi ngapha ngakithi kuphuma inkatha kuyangiphoqa ukuthi angigijime ngiyovota eSululeni ngenxa yalesi simo sokuthi cha kusicindezelekile. Uyabona iTheku likhulu and iTheku liyasazi abalidingi kakhulu ivoti lami ngisazogqisha ngapha ngakithi kodwa-ke nginawo umuzi ngapho eThekwini. Hayi asasi le ndoda inomtho omubi. Siyabonga kakhulu Sokalisi, siyabonga Shenge. Cha ya khona into lana kancane busikhakhana khona into lana ngabi kuningi ngicela ukuphendula. ya khona into la before ubhuti isikhakhane ekade ngicela nje ukumphendulela yona ewu2 ekade ibuzo usisi la. Ubhuti isikhakhane he's a politician kulomkhakha kasengene kuona. He's not an official emkhandlwini. Angibona ukuthi ubhuti isikhakhane engaba ne-influence ukuthi kufuna kuqashwe bani kamasipala. Ngicabanga ukuthi lokho mangathiwa enga-intervene kabanzi ezintweni ezikanjalo ngoba usisi ubuza ukuthi mhlawumbe umuntu onjani angamqasha ukuthi alekele kutheni. Ngicabanga ukuthi lokho engakulungisa nehhovisi lakhe. 2 kulokhu ama-institution yabona Mnyazi, lalela usopolitiki okwi-hot seat ubaba uSikhakhane wena uMabhalane and ngizo-advisana nobabili ngale ngasese kwi-clean governance. Uyena osepanini hayi wena, unless wena ufuna ukuphumela eshashalazini uthi uyomela iqembu elithize kuphi. Mtetele nje mnika ithuba ngoba uyobungekho mephendule. So let's allow him to answer. Question was posed to him. Uyena efanele aphendule. Wena bhala nje imibuzo hlebele eceleni. Kodwa Mbongo ayikho into ekujabulisa njengokuthi ucule kuze kucule ngishiye ikhala ngingakwazi nje ukuphefumula. Ulungileke cha angifuni ucwile. Cha ngizophendula wena lokho akushoyo umyeza akuphume ngomlomo wakho. Njengamanje Mbomvu ngizothi lokho kushiwo uSondiya ngiyabonga kakhulu ukuqala ukuthi mhlambe akholelwe kumina sibe singakhile ndawonye. Ngelinye ilanga ngiyazi uyofika ifuna indawo yokwakha ngiyomakhisa futhi ngoba umuntu engimuzwayo ukuthi unazi izinto engafika zingilekelele nami ukuthi lesi sibane engifuna sikhanye sigcine sivutha kahle. Mhlambe ukuncika nje kancane kulento ukuthi ukuqashwa kwabantu eThekwini masingase sivumelane singabantu baseThekwini ukuthi hayi khona imisebenzi ekufuna ingakhishwa ukuthi advertise ukuthi ayinikezwe abantu ibe kamasipala uqobo ngoba nami kukhona uklinwa nje kwedolobha abantu kungabikho lento yokuthiwa abantu baqashwe izinkampani kube umasipala oqashe abantu kuba bakamasipala straight nje formally kuze kubonakala ukuthi kuyoke kwenzekeni ukuthi bangaholi ngoba abasebenzi bonke bakamasipala ngicabanga ukuthi akekho ongaholi ngaphandle kwabantu abasuka bezokhokhelwa ama-invoice abo kuze beyokhokhela abantu ababaqashile. Ziningi izinto eThekwini ekhonakale vele zizosilimaza ezosomabhizinisi kodwa ake siqale sicabangele ikusasa lokuthi iTheku sifuna libe yini. Masingase nje wonke umuntu athi uyabona lento khona ngiyayifakela ngoba iphumile kodwa asikho isidingo sokuthi ngiyifakele funa ngabe lento yenziwe uyena umasipala uzenzela yona ukuze ikwazi ukusave imali save nabantu base South Africa nabaseThekwini. Baba Nkosikhona Manana sikwamukele sibonge ukwazi kwakho ukulinda ukuthuli nje ekhoneni lakho ngingazi ngoba abantu bepolitiki balala behelinye iqembu kuse ngakusasa sehelinye iqembu ngibona iyembe lakho linembala engayiboni kahle nawe usungala kubaba uSikhakhane. Hayi yabona ngoba ligida lehembe ku right impela futhi alivezi ukuthi ngihamba ngabe igcine uyingane kaThambo awusayona ingane kaThambo.
hayi Mbomvu ngakuphendula kudala kule nto ngizogcina ngayo ngizokuphendula Okay. Mbomvu Umbuzo wakho baba. akangibingelele nje kubhuti Mavava nakuwena Mbomvu nabafethu abakhona la Baba. uthi uyaphela butwana ngiyaphila mntu omkhulu uyazi bangilalele Mbomvu lana ngathi asikhulumi ngenkatha sikhuluma ngobhuti Mavava ngazi noma ngiyaphambuka Yeah. so ngicela mina ningivumele ukuthi ngikhulume ngaye ngibe eside into yepolitiki ngoba sikhuluma ngomuntu la onconywayo ukuthi unjena ngeke ukumncoma kwethu bese sim-associate neqembu kulona ngoba kufani uyabona ubhuti mina ngimazi personally ngibona ku social media nakule platform yakho Mbomvu sikwaba khona nekhathe iningi ezosichaza into zamatekisi nebusiness nakule nto yesintu ke yemculo nani fortunately nami kuyenzeka kwesinye isikhathi ngiyigida ingoma somewhere somehow ngakithi into indlela yenza ngayo abantu abaningi bayachazeka ngecharacter yakho Mavava not ukuthi ungusomatekisi because nawe Mbovu ngaba usomatekisi kusasa nomyeza ngaba usomatekisi nami ngaba usomatekisi lokho into yami nefamily yami but indaba kaMavava ine character kaMavava full stop kubantu abaningi yabona mina ukube uMavava umngani wami noma isihlobo sami unfortunately asihlobene uzalwa umunye umuntu ngizalwa uMashabalala mhlambe uzalwa uMambomvu mina ngizalwa intombi yakwaShabalala le Mnambithi ngokwamanana kodwa ukube umzala wami noma isihlobo sami umngani wami mina bengiyomthumela imessage WhatsApp ngithi hayi mzala ungangeni kulento ngale character oyiyona ungangeni kwipolitiki kulungile uyulungile leqembu lakho lithandayo uvela ukuthi uyilona alikho icala lapho kodwa mina bengizomadvise ukuthi awuhlale la ukhona ngale character yakho uyibambe ube umaluleki in case ke mhlambi iqembu lakho liyawina umaluleke lo muntu ozoba ngumeya noma ozoba yini kulo wamasipala noma ngabe iTheku noma ngabe umasipala ongakithi eMnambi noma ngabe wangakuphi kodwa uMavava abe lapha bese yeluleka uzokhumbula uMavava kuyakuveza before kule platform namanje kuyakwhighlight ukuthi into yesikhundla kahle kahle yena uyakuvela ukuthi akuyona into yakhe akaqala ukuyisho lonto uMavava kwakwavela ngelilanga mina ngathi ukuthi khona usomatekisi okhuluma kanje angikholwanga kungcono ngoba waye live ukhunywe indaba ya into zama Uber Mbomvu uzokhumbula kahle wathi uMavava mangemkhoti ukuthi noma ngeke ngimkhoti exactly wathi nakana inkinga uma ngabe umshayeli wakhe ikhona enye indlela azenzela ngayo income mawuthi une Uber eceleni ngesikhathi sakhe akana inkinga wathi hawu uthini usomatekisi kuyangithusa ke lokho ngangathuka nje kodwa ngabona ukuthi kuyena akanawo umona unayo le nto yokuthuthukisa omunye umuntu angithi kuyavela kade besha abantu la ukuthi uMavava kuyavela noma kunomsindo afike a-intervene uyehle lo msindo ahlanganisa abafana emculweni into zesintu abahlanganisa abantu ngoba kuba nokuthula abantu makukhona into abayenzayo Mbomvu khumbula ukuthi awudingi ngempela icharacter kanje kaMavava ukuthi abe ngumeya ukuze kulunge lo masipala abazomfaka kuona kungcono ngoba ushilo ukuthi akakadecide ukuthi yena uzoba ngumeya sikhuluma kahle ngoba sikhuluma ngomuntu naye ongakazi kahle ngempela ukuthi uma isuka la ishona phi uyabona noma uzongena kumuphi umuzi ufike nento zakho nokuqala sakhe isibaya kuthiwa nasi isibaya esikade sikhona ngeke ufike ufake inkomo zakhe eziclean esibayeni esinodaka ibaya zonke South Africa zinodaka kusazophela unyaka usacleana nje udaka la esibayeni ayikho inkomo engalelo dakeni Mbomvu emqubeni nje usunodaka ufune uqala uclean lesibaya uzophela ke lo 2 years esaclean uMavava noma kuthuka umasipala omncane singakhulumi mhlawumbe nangethi noma kuthiwa imuphi usafuneka iclean ngoba unalembono anayo njengamanje engaphandle kumasipala ukuthi lapha kuyabheda mina njengoMavava ngafika ngikwenza ukuthi nokuthi which is good kodwa isaluleko sami sithi uzofika uqala uclean isibaya ukuze nezinkomo ezozala lapha eziqhubeke zikhiqize
bona likhonto yenzakalayo basutha abantu badla amasi problem ngesikhathi esaclean isibaya kuphela u2 years bese bethu abantu nambona ke lo Mavava nanimncoma bese yashaya echaracter kaMavava lena enhle kangaka ngoba lapha kupolitiki Embomvu akunjengo akekho umuntu owumavava lapha mina engimaziyo angikhulumi ngeqembu elithize lepolitiki party bambala abantu abawomavava if ungizwa kahle mina ngiyaluleka nje ukuthi icon buthi awube umaluleki noma ngabe ethi iqembu lakhe aluwinanga lo umasipala noma wasenkandla wasemnambitho waseThekwini ufika uzifake lezi zinto ozibonayo ukuthi kuningi okonakelela ake nenze kanje uyiphushela ngemuva ngoba Mbomvu asidingi ukuthi sibe nomeya ogood ukuze umasipala ulunge iproblem ukuthi uMavava can be a good person manje inkinga ngeke abe nabo abadlali abazodlala kahle ngeke uzoba nenkinga ukuthi ubani abadlali abazodlala la ensimini ukuze siwine afika ngabathuli yabona nje uSiso kade ekhuluma lana uthe ulishila iqembu lakhe wasiyayigxeka inkatha ngiyakutshela bhuti uMavava nawo Mbomvu noma ngingazazi indaba zangaphakathi eqembu nokulona noma ngabe kuliphi ipolitiki political party ikhona inhlesana yabantu abathi hawu efika nje uMavava noma kade ekhona phela eyilungu usozoba umeya kade sikhona kukhona obani bakhona vela abangathandi ivile eqembini lakho uthi wena if ukwenze kunikeze sikameya ungasitholi yabona ke lapho ngithi awusayithola isupport kwabanye abasekhaya ngeke usayithola isupport nakwabanye labantu kade bekukhonze kangaka from different political parties kuthiwa kanti uselapha bese beba neattitude usuyabuya lapha uyohlanganisa lezi insizwa kade uzihlanganisa eqhamuke emasontweni ahlukahlukene sekune attitude already ipolitiki ihlupha lapho ngeke usathandwa mina ngiworried ngecharacter yakho ngoba ngisho ukuthi angikwazi kodwa ngikwazela ku social media noma ngikulayela ukhuluma ukuphawula kwakho nje nokuhlangana kwabantu ngithi yabona uMavava ungomunye wabantu abadingekayo eMzansi Afrika not even kwaZulu Natal ingakho sincoma nomkhwanazi ukuthi umkhwanazi kube wonke amaphoyisa ocommissioner banjengomkhwanazi kusiyabadinga umkhwanazi in each and every province abantu abazosebenza kanje mhlambe bungehla ubugebengu yize ke phela kuzomela sisebenzana namaphoyisa nathi zomphakathi kwehla ubugebengu siyabadinga uMavava akungabi uMavava senkandla kuphela noma waZulu Natal akube khona uMavava sempumalanga nakwinda ukuze abantu bahlangane babe united izwe lingalunga okugcina nje mina ngithi hayi ukube impela kuthiwa kwakuyisihlobo sami bengiyomthumela uWhatsApp noma ngithi ayimfo wasihlangane ngesiphuzo iti hayi la uyakhona no una idea ama ideas impela kodwa ngoba uyalapha ya ngeke kusebenza idea yakho kuphela lapha in politics ngiyatshela angizazi indaba zepolitiki yeparty yakhe kodwa bakhona abangathandi ukuthi ukhethwe lapha na la sakhethwe khona nje asikakafika umeya bakhona bangathandi bakhona bazodonsa inyawo bakhona bazomsabotage angisho ngiyaprofeta Mbomvu kodwa nje umbono wami nje ngophakamisayo lo mfethu le political party hayi angifuni ukuyiphawula yize ngeke phela ngivote komunye umuzi ngohleze ngivote ekhaya kodwa nje saluke sami sithi ayakahlale ngemuva abe umaluleki ngiyabonga Mbomvu sibonge kubaba uManana baba uMboma kaMqhele mfowethu ngeke ngisambuza lutho ubaba uManana usethatha isikhathi sathi kuba side kodwa izeluleko zakhe zithi what a wonderful character ngoba bonke abantu abezile kwilunga leIFP ubaba uMavava Sikhakhane kepha beze kuMavava Sikhakhane a person that is known to the public and that is loved by South Africans kubhlungu ngoba bakhona abantu abathandwayo kodwa phela nabo banelungelo lokuyibandakanya namaqembu abo abawathandayo so ke yilokho ebengingakusho ngithi indalo nje baba Sikhakhane le ayishoyo angimkhulumeli kodwa usungaphendula baba Sikhakhane labantu abakhulumile khona sizokwazi ukukudedela mhlambe somahasho ngiyamuzwa kahle kakhulu ubhuti uManana kodwa ke inkinga ubhuti uManana ukhulume ngathi
mina ngumuntu mhlawumbe ohlukile kubantu kanti kunesho ukuthi ayikho into engihluke ngayo kubantu nami nje nginamaphutha njengabo bonke abantu kwezinye indawo nginazo indawo la engenza kahle khona kwezinye indawo njengawo wonke umuntu anginayo ke into engathi mina ngiyibona ingangifanele mayikhulunywa umuntu ukuthi ufuna ngiattend ngoba nami futhi anginayo umuntu engithi kunento engeke ngikwazi ukumbekela yona mangiyibona yenzeka phambi kwami noma ngizwa ukuthi yenzekile akuyona ke inkinga umfowethu mayibone ngathi mhlambe mina ngiphansi lento engiyonikwa yona iphezulu noma mhlambe ngiphezulu lento engiyonikwa yona iphansi manginikezwe abantu abathi angiyithathe efuna ngiyithathe futhi basengashintsha futhi bethi cha akunjalo ngingakumukela phela akukho mina la engikhishwe khona noma engilandwe khona umuntu ukuthi hayi sikakana uzelana sifuna ukukusupporta sifuna ukukuphakamisa cha akukho njalo ayikho into engathi mina mangathiwa ukhetho la ngomhla ka4 November alusekho ayikho into engangenza mina ngishintshe ukuthi ngimina futhi ngisho ngathiwa luyadlula ludlula nokuthi lusinikeza izinto ezinhle noma lusinikeza izimbi ayikho into engangenza bese ngishintsha mina ukuthi ngimina ba ay kuyazwakala babusikhakhane babusikhakhane asikufisele futhi inhlanhla siyophinda sikumeme mangabe sewukhethwe ngokusemthethweni ukuthi uwena i-mayoral candidate yeqembu le-IFP siphinde futhi sinimeme nozakwenu kodwa lapho sobe sesihleli nani ndawonye sesinijaha iloko esingakusho but amazwi akho okuvala before nobhala wakho simnika amazwi akho ogcina angathina wakho asiqale ngonobhala khona uzovala nobhala sengunobhala njalo Mbomvu ngoba bengilekelela umfowethu lade ngicelele eceleni anyway Mbomvu ngiyabonga kakhulu ipanel ngiphinde ngibongela nomfowethu laphana mhlawumbe ubhuti omdala ngeke ngabona ngisho ipost yakhe for the first time enqenqa abantu ukuthi bobhalisela ukuvota simfisela okuhle kodwa mfethu ngiyabonga uzoyiphethela yena ubhuti uSikhakhane ipanel ebingayo ngiyabonga siyabonga baba uSikhakhane amazwi akho ogoqa sibonge kakhulu isikhathi osiphe sona kwi-busy schedule yakho isizathu nakwabanye abasemakhaya esisobala esenze ubaba uMavava abe isimenywa sethu esiqavile akaqala ukuba isimenywa sethu njoba desho nobaba Manana mhlamba wes4 noma wes5 so we are proud to see that one of our own social media influencer a brother a friend has been nominated in his own party so we ought to ask him ukuthi simcele ukuthi akazoba kanye nathi amazwi akho okuvala baba uSikhakhane sisalinde ukuthi ukhethwe ngokusemthethweni as a mayoral candidate ngiyabonga Foma Ashi mhlambe okunye nje engakusika kukhona lokho ukuthi into engenze ngahluleka ukunqaba ingoba lesikhundla engingene kusona ngiqala ukuba kusona uba usihlalo enkathini akuyona into yokuqala le lonyaka 2006 kuya ku 2009 ngangusihlalo wentsha eMlazi 17 ehostel kwabuyeke nami kwashaya isikhathi sokuthi kube khona izinto engangisafuna ukufocusa kuzona namanje futhi njoba ngusihlalo nje kusengenzeka uhamba isikhathi kube khona izinto engifuna ukuqhubeka nebhizi yami kuzona ngizoqhubeka nayo kodwa nje mhlambe kakhulu Mbomvu siyabonga kakhulu abantu bonke abathameli balo live sibonge futhi abantu abasinikeza imbono siyayifunda ezinye izinto la kuma comment siyakuthatha la exekwa khona ukuthi mhlawumbe ikuphe okunye kufanele sikushintshe kuze sizame ukulunga sibe abantu abazoba lento efunwa yibo bonke abantu sinayo futhi understanding yokuthi ngeke abantu bafuna into efanayo ngeke abantu baze bafuna into efanayo mina ngubani mina abantu babalekele uNkulunkulu wabadalayo wangahlala nabo ngubani mina engathi mangihleli nabantu bonke babona ukuthi ngiright noma bonke babona ukuthi ngirong akuyona inkinga leyo siyabonga nje kakhulu siyacela ukuthi
abantu ngesonto sizobe sine convoy lapha eDurban Central for thina njengabantu beqembu lenkatha lapha esobe sinxanxa khona abantu ukuthi abaye kuyobhalisela ukuvota kuze ba-exercise ilungelo labo ukuthi yini abayifunayo yini ekufunakala yenzeke. Siyafisa ukuthi noma yimuphi umuntu noma futhi liphi iqembu lithandazela ukuthi maliwinile lenze kahle kubantu kuze nange second term baphinde futhi balikholwe banze kahle futhi nabo kulona. Ngiyabonga kakhulu Mbofu. Sibonge kakhulu kuMboma kaMqhele, sibonge nakubaba uMyeza. Zingane zakwethu abantu abasoze baya nxanye bengemali.